ngithanda ukuqala ngidlulisa ukubingelela wonke umuntu owumthandi womculo, noma ngabe uthanda umculo wamaskandi noma ngabe uthanda nje lokuhlobo lomculo okhona. Ngidlulisa nje ukubingelela-ke obingelelayo negama labazali ayaNdawo Wamkhwanazi ensizweni ngoqabula ngiyidlengwenya. Insizwa nje eyaziwayo eziyazi insizwa. Futhi-ke bafowethu nodadewethu la ngikhona namhlanje ngizoveza kunina, ngizazise kunina bafowethu sengisebenzile kakhulu, kunomsebenzi nje engiphe kwawo engathi sengiqedile, engizozama ukuthi ngivezele wona bafowethu ukuthi ngicela uxhaso noma nenze ngendlela engijwayele ukwenza ngayo makhipha indlengwenya. Ngicela ukuthi bafowethu ke sibambe ngale ndlela esijwayele ukuyibamba ngayo. Niyazi-ke ngiqale kwamachanca ngabuya ngazothi imali yokukothana ngokuqhabula lapho akekho bengingazi. Namhlanje ngiyindlengwenya, njengoba ngiyindlengwenya nje ngishintshe kakhulu ngoba ngishintshe nesitayela lesi engijwayele ukudlala. Ngadlala isitayela ukuthi mayisiqhamukile ingoma usume ngisho sinedolo impela sigiye, usume nesinedolo impela sijakadula. Futhi ingoma yami bafowethu inhle, ngiyaziqhenya futhi ngayo. Noma kuthiwa ngomunye umculi maye kuyadlala angazi kusuka uhlamvane ndodile impela, hayi ilahle ngalibeke emhlane bafowethu. Cha, ngizoxolisa ukuthi ngiyincoma kakhulu kodwa ngiyazethemba ngento yami engiyenzayo. Into yami engiyenzayo futhi angigcine ngincoma mina kuphela nabantu bayayizwa. Okusho ukuthi-ke abantu abangabalandeli bona abajajayo bafowethu i-CD isiphelile, kuney'ngoma eziwu-12 phakathi. Indlengwenya igama nje layo akusiyo uqhabula lokho ngingadideki kodwa kuseyimina indlengwenya. Laba futhi ngisebenze kakhulu, ngisebenze nabaculi asebadala kakhulu. uCovuzile Mfowamthunu ukhona la phakathi, uzomthola mangabe mhlambe uyalithanda izwi lakhe noma uyamthanda yena, uzomthola la uhamba nendlengwenya. Usho kabi kuzoba usongqondo umfana leMnambithi onzima kakhulu ngapha ngasentanjeni. Ngihamba naye ke la namhlanje ke ngigile izimanga, ngimfuture-le-ke mina ngokuqala lokho. Ngimfuture futhi ngokuqala efuture wafuka ngenzela nje imanga. Engicela ukuthi bafowethu ngoba ngikhuluma ukuthi ngizolokho njani, ngizoveza lo msebenzi, angizeli ukuzodlala, ngizoshaya abafana, ngizojabulisa abalandeli, yonke lento ehlangene futhi nje lapho kuphuma igolide kuphela. Ngisebenze nemfezi emnyama. Imfezi emnyama-ke akekho ongayazi, isho kakhulu. Ngisebenze nayo-ke nayo ey'ngomeni ey'mbili ezithi uma seyidlalile hhayi uyayithatha remote ubuyele emuva akudluleki. Futhi bafowethu-ke ukunigabisela lokho, i-CD iphelile njengamanje, izogcwala nje iy'tolo zonke, iy'tolo zo-music zonke. Ukuphela kwale nyanga uNovemba ngiyidedela i-CD, ngikhipha kanye ney'nkunzi. Ngiyinkunzi impela manje, sengisebenzile kule ndima. Bangitshela abalandeli Thandoda siyawuzwa umsebenzi wakho, uvuthiwe yonke into yakho iphelele ihlangene. Njengamanje uhamba ney'nkunzi, amavuka nisuwashiyile. So bafowethu-ke ngicela ukuthi ngothando lwenu enihlale nikwenza kumina nakubanye abaculi abakhona esisebenza nabo, ngicela niqhubeke nikwenza. Ngiyazi ukuthi niyasithanda bafowethu, ngeke nesilahle. Hhayi ingoma zimnandi zonke bafowethu, zimnandi zonke zothando, zikhona ezomsizwa, zikhona nje bafowethu siyefa semakhaya kunjalo nje. Sikhuluma ngento eyenzakalayo, yonke into nje khona, uyaduduzeka ngesithando sakho, uyagula kunjani uyakuthola la ngoba lo mqondo usebenza kakhulu, ukwazi ukujula ucenge wonke umuntu kopolote la ukhona nguthathe ngokuyisela ngomusic wami. Ngokusebenza-ke mina ngisebenze nosongqongo kakhulukazi le album ngisebenze naye kakhulu, sakha lesitayela ngoba uma ngihleli naye sobabili kanje iyazenzakalela lento, asiphumi. Thatha isinqumo sathi Thandoda usumdala endimeni, abantu bayakwazi le style esiphumayo ngoba senze ukhiphe indlengwenya ngoba unyaka nonyaka kohlale kunjalo. Savumelana-ke sakwenza lokho. I-CD yami-ke irekhodwe, ngirekhoda ngamashini. Amashinga-ke ngicabanga ukuthi abantu bayawazi, and istudio engirekhoda kusona akusona lezi engijwayele ukurekhoda kuzona. Esinye sihluke kakhulu, esishintshe kakhulu,
Ngicabanga ukuthi nawe uzobuza ukuthi mawusuyizwile uzobuza ukuthi indoda uDogodile bese ngithatha ngisa khona. Kusetshenzwe kakhulu bafowethu. Angeke ngikhulume kakhulu ngincome. Kuneyingoma la njengonyembezi zothando. Kuneyingoma la njengophusha phanda play. Ngicabanga ukuyibeka phambili. Ubezi mangithi phusha phanda play. Kuneyingoma ezithathana ngisemakhaya. Kuneyingoma ezithi umoya wami uyajabula. La hamba khona ngicela uzilo ngisonqozi. Ezase village. Sihlangana ndawonye ngqondo. Bafowethu uyancanca khumana ngomningi bethu. Ningithela isebenzile ngiyayibheka lokho futhi ngeke uyisona ngithi noma athula nje nabani kodwa nje le ngoma futhi yami ayiculuzi umuntu ayicwenzi umuntu inhle nje imnandi phela ubuye esitolo nje ufike usupport noma uzekile uqobo ufike usupport ujabule nawe sama holiday ngoba sefike simama njalo akufundisa ukubona indlela ngonyaka